emkhosini womhlanga. Siyezwana? Awu, kanti igama uNtombenhle. Wazwa muhle wathi ngiyafisa siphinde sihlangane ngolunye usuku bakwethu. Awu, saphinde sahlangana ntokazi. Hawu, yebo. Cha ntokazi, angiceli ukunike nje. Ngicela nje bandla ukungiphe nje ithuba ngikuvezele indlela engizizwa ngayo. Ngiyakuthembisa ngeke ngize ngihlale nawe. Kodwa namanje awukhathali. Angeke ngize ngikhathale. Inhliziyo necala ngithole ukuphumula. Hawu, ngampela. Ngiyakuthembisa. Oyike. Asithi kulungile. Mana phela ungaqalekile. Ngombandela owodwa. Cela ukuthi singaqale sothi siyitshene intombi, baqale zithole intombi nasekhaya bengaqale bazi kuze kube ukuthi uyavela ekhaya. Hayibo, usabuze ezosuku. Iza nazo. Uyambona yini uNtombenhle ukuthi selokhu wahlangana naloya mfana akasahlali nathi? Uthini ukama wena? Ngizwa kuthiwa bayathandana lapho. Kodwa-ke ke naye-ke uNtombenhle uthola kanjani nalo mfana azazi ukuthi wena uyamfuna? Hayi myeke wena sisi. Uthanda mina loya mfana and ngiyazi ukuthi udlala ngaye. Imhlola into engizwayo. Imhlola into engizwayo. Eyabala ingane into eyabala into oyithole lapho Dodi. Kahle baba ngolaka, kahle baba ngolaka, kahle. Lalela mfazi. Uma engasho ukuthi ngabala into ayithole la, akaphume phele la emzini wamakhathini. Nqobi! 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 Sana sami ngiyazi ukuthi ukhona. Cela ukuthi Yini wena? Ufunani la? cela ukuthi isithando sami ekhaya ngiboshile. Isithando sami bangiboshile ekhaya. Wena uba wena wena ngikwazi kwakwazi wena. Wosuqoshele nangihlangani. Mina ngathi unokwanda mina nesandla sami esikhona la njengamanje. Hawu no. Wena udingeke emagcina la ekhaya.